Bafana banenhlamba thathani ihlangu zenu ngiye nishayisha. Bafana bangenhlamba bafana bamakeza amahle. Akudla indlu hayabaleka amagwala, akudla indlu hayasesaba amagwala. Akudla indlu hayabaleka amagwala, akudla indlu hayasesaba amagwala. Akudla indlu hayabaleka amagwala, akudla indlu hayasesaba amagwala. Wema Zikhathwe phansi afika ama-respect ngoba yakhe ngaboyisama lentulo le. Zikhathwe phansi KwaZulu Natal eMlazi eMdubane eMegasithi Mabalana wayeka ngcobe yakho namhlanje maqede yadla abafokazana. Ngibona kwabetshela ukuqoba intwala kanina wazi lutho kanje ngomlomo njengebhakede zaselikhuluma. Wena ngumnqoleko mbetshela maqoba intwala kanina malokhu unjani ungiqedelele mawukhumbulile emngane wami. Ibuzisani wesendawo esidumile ukabhandwa kwalanga naye uthe changa. Ha kanti wasiwapho wena. Ngithi kuyothatha isikhathi ungazi bana wasemzini uma uyangibuza konye kuyofanele ungibuze ezizweni ukuze ungazi bese ziyakutshela ngedla manje. Ngizokushapa nomzola sabone umuntu omude ubale kuzephula uqala ukuthi mina. Ngiyoba kubona umuntu omude omubi njengawe bese ngibalela ngizephule. Hawu kubi kani kohlala ukusho wena. Ngiye phezulu esikoleni kaManxili ngafike ngabuza othisha bakhona nabafundi bakhona ngathi niyamazini bavele baphika bavele bangihleka nje. Ngiphinde ngabuza ikhehla lakhona edumile utsheba kwamnene naye wavelwa ngihleka nje Nkosi yami. Ngithi yekela ukuhamba usibuza kwagogo wakho thina ngoba siyona madoda. Uphinde uyela futhi ukusibuza kothisha ngoba sibona abafundi. Yekela futhi ukulokhu usibuza enganeni ngoba sibona othisha thina sizoshaya ingoma. Ngithi ngiyethula ingozi amazihlaza ngomfungazana ngomfungoze nawe mfungandi wami ngokuqoqa izingane yodwa nayigcwalisa iyo qede nathi leyo kuyivakela sizwe ngokuthi ngakhohle empandeni vele. Ngithi ngibonga nina abantu babandimande nawe mfungazana ngokuqoqa umkhondene nodwa nayivalela wena noma kuthiwa nehlule nje uyiphakela. Vele imfenenenka uyona bekufanele wezwana. Nithi khona imfene nani? Hayi ningasithuphe namadoda. Wethi isiqabhane phezu komuzi waseJerusalema kwatatazela isalukazi sakhona esingaboni emadweni. Zifinya ngendololwana zangakwethu ezinkulu bathi oselesele kuseJerusalema emzini okhanyayo nathi siyavuka. Kusho mina ngubusha umntlayi wena angithi ngiyamsala. Kuvuma insizwa zasenqunzi ney'ntombi zonke zathi kuphushe vele emtshengiseni ngoba sikwazi lokhu noma kunilula. Yini ngubusha umntlayi wena kade ngoba zibandla lithi mbusha wena kusuka umuntu loyo isicuse lethu kuyozwakala sekuyibiza ngegama lakhe egcinile. Ngumposetha mboleke zonke izinja maqede zimkoko. Ngumposetha mboleke zonke izinja mina maqede zimnyokolo. Winyamasane winyamasane intebalwazi. Uhamba ngishintsha amabala ngiyathela ngishiya umkhondo kuhle kwenyamazane intela lekhathini ngathi ubusukhohliwe nimngane nami kodwa phela vele kuthiwa umenzi uyakhohlwa. Abona ngoba ngivale emsakazweni manje nakhetha ukumbalekela. Isebekabena laba